Hhayi ngihambe-ke emhlangeni-ke uma ngihamba oh ngifike nge-V-class. I-V-class engijwayele ukuhamba ngayo kwigigi. Hhayi okay-ke nakhona alingishiyanga alingishiyanga esangweni, lingishiye ngasesitolo. Hhayi uma ngifika-ke ulayini ube mude. Ngithi thi ngiyafika phambili, hawu kuthiwa umhlanga usuphelile. Kanjani manje mina ngingakawucoshi? Hhayi okay-ke. Ngithule nje ngivele ngibhoreke nje yazi ngivele ngibhoreke. Ah, isilo singibiza emva kwetende. Mase ngibiza emva kwetende sivele singichazele nje angibhori nje naye cause phela ngi-WhatsApp naye yabo. Sijwayele nje ukukhuluma siyazana. Avele angibhore nje ngimbuze ukuthi umhlanga wami indaba ongawubeki like separately yabo. Ayi sixabane nje sibe nenkulumo nje. Yabo hhayi-ke ngivele ngibhoreke nje hawu mama eh mina nje sengi-right ngokuya emhlangeni bafethu because manje it's been like 3 years ngiya laphayana emhlangeni manje nje bethu into eyenzeke this year nje shame awu hayi bo siyacomplainelwa manje ama-V class mina i-V class vele ngihamba ngayo vele ngeke ngingahambi nge-V class ngivele ngabhoreka nje ngivele ngabhoreka cause phela ngihamba nayo kuma-gigs ngivele nje ngabhoreka nje ngivele ngabhoreka nje guys ngiphinde ningibone emhlangeni ngiyaxolisa kumatshitshi ukuthi nginiphatha kabi nithulekile namatshitshi-ke nithule-ke ningathi vuni namatshitshi la but ngiyaxolisa konogqe.